Lezi ke izindaba z1K ZNTV ifundelo samkeliswa kaNgqulunga ngekubingelele mbukeli asikubhekele hamba phambili osukwini namhlanje. Owezokuthutha uqinise ezokuphepha ematekisini sikhuphukile isikweletu somasipala kwelikaMthaniya kanti ukhonje indlela yakhe umphathi kamasipala waseBaqulisini. Iphini likaNgqongqoshe eMnyangweni wezokuthutha kuzwelonke uLisa Mancu uthi ke bafuna imiphakathi ehamba ngamatekisi izizwe iphephile ngaso sonke isikhathi. uMancu usho kanje ehambele emarenki amatekisi eMgungundlovu uthi ke bayakuqonda ukuthi ke amaningi ekhahlamezekile ngenxa yezimvula kanti ke amanye asemadala usedinga ukulungisa. Uphinde wakuveza ukuthi ke kukhona umthetho sisekela abawusebenzayo eParliamente othinta ke ezokuthutha emphakathi. Umnyango wezokuthutha kuzwelonke uthi kuuhlelo lwawo ukuhambela amarenki amatekisi ukubona izimo zawo. Lokhu kuvezwe iphini likaNgqongqoshe kulomnyango uLisa Mancu ehambela amarenki eMgungundlovu. Sihambela kwindawo apho kuthuthwa khona abantu ngakumbi ama-taxi rank. Into ebanga ukuthi sibalulise ama-taxi rank ukuthi abantu abaningi bethu abangaphezulu ka-60% bahamba ngamateksi ukuya emsebenzini ezikolweni and amateksi ngawo athuthukisa umnotho wezwe lethu. So siyabona ukuthi ke kufanelekile uba sisebenze nabo sizokwazi ukuthi sisizana kanjani ukwenzela ukuthi baqhubeke besenza lokhu bakwenzayo sithuthukise umnotho. Owemboni yamatekisi uThemba Mweli uthi banesifiso sokuziqaphela amarenki. Kahle thina senza isicelo kumasipala. Isicelo sethi amarenki awagadwe yithina self as i-taxi industry. But ke balekile usilosi siphinda sisicelo lesicelo ngoba ukube ngempela gadwe yithina angayikho le campaign namhlanje because abezobe clean. So even the security siyafisa ukuthi sizenzele thina because ithina esisebenza kulamarenki. Asicabanga ukuthi singawayekelela thina. Ukuphepha nje kwabagibeli kusezandleni zethu. Imeya yomasipala uMsunduzi uMzimkhulu Thebola uthi banxusa ukubambisana. Sinalo uhlelo lokuthi siwalungisa amarenki. Kokuqala izindlu zangasese kufanele sihlezi sesimweni. Kodwa ukuze sihlezi sesimweni kufuna thina nomphakathi nemboni amatekisi sibambisana. Ngoba siyawalungisa namhlanje kusasa wonke ama-copper pipe akhishiwe uthola amanzi esevuza. Uma amanzi evuza echitheka ayikho enye indlela ngaphandle kokuthini siwavale. Sibuye kusasa siwalungisa ngakusasa wathole sechithekile. Therefore indaba yesimo sawo, indaba yokuhlanzeka kwawo umsebenzi lo ufuna sibambisane nomphakathi wonke owasebenzayo. uMancu uthi ukhona umthetho sisekelo abasebenza phezukwawo wokulawula ama-e-hailing okungo-Bolt kanye nama-Uber. Kunzima ukuthi singayazi ukuthi ngubani oshayela lama e-hailing. Asibazi ukuthi bafiti nangokwasempilweni. Asibazi ukuthi bayabona yini ngoba bako regulated. So lo mthetho sivivinyo esiwenzile engicabanga ukuthi uyawuqedelelwa kwi-7th administration ofisa ukuthi uregulate e-hailing service. Izindabeni z1K ZNTV ku-Ayanda Dube kuseMgungundlovu. Sesikhupheke ngaphezulu kuka-3 billion rand isikweletu sikahulumeni komasipala behlukene. Ekhuluma esithangamini nabezindaba uhlalo wenhlangano engamele ukusebenza komasipala KwaZulu-Natal iSALGA uThamentuli uthi ke umnyango wezempilo, wezemfundo kanye nowezemsebenzi womphakathi yiyo ke eqinqeleza phambili ngesikweletu kanti lokhu ke kuyabakhathaza futhi ke kufaka ingcindezi enkulu komasipala. Ikhonjwa ngenjumbane eminyango kahulumeni ngokudala ingcindezi komasipala behlukene njengoba ihluleka ukukhokhela izikweletu esezize zadlula ku3 billion rand. Amasipala bangaphansi kwengcindezi enkulu ngenxa yezikweletu lezi abayikoletwayo engakhokhelwa bakoletwa khona uhulumeni bekoletwa awosomabhizinisi baphinde bakoletwe nayizakhamizi. Kodwa okusethusa kakhulu ilezi zikweletu kahulumeni la khona omasipala bekoletwa imali engaphezulu ka3 billion uhulumeni. Ikakhulukazi umnyango lo wezemfundo nowa public works kanye nomnyango wezempilo. Okusikhathaza kakhulu ke ngoba lokho kuyacindezela uMasipala inhlela abasobe benazo zokulungisa inqalazinda nanokuthi bakwazi ukutshala inqalazinda entsha bakwazi ukuthi bakwenze lokho ngempumelelo. Sikhathazeke kakhulu ke ngoba
kuyaqala ukuthi kwenyuke kangaka kuze kufike kwimali enkulu kangaka lena engaphezulu ka3 billion. Namuhla inhlangano yengameli ukusebenza kuMasipala KwaZulu-Natal ibambe isithangamini bezindaba ukubunga kabanzi ngezithinta uMasipala. Okunye okuvele kulesi thangami ukuthi ke lesikweletu sikhuphuka nje phambilini besihleli ku500 million. Kuphinde kwavela ke isikhalo ngodaba lokufaka koMasipala ngaphansi kwesolomlawuli. Bona ukuthi iningi imali eyichithwayo ngithe almost $1 billion ngoba more than 900 million kokhokhelo administrator abangabasiza uMasipala ngoba manje wangena administrator uMasipala sikambone ephuma kunokuba phume sibone shala more than 7 years kwabanye uMasipala noMasipala benyuka abalokhu bengena administrator njengoba kulokudlule bebe u8 njengamanje banyukile babo 12. Imali echithwa lapha neimbi kakhulu kabi njengoba lapha nje emzinyathu administrator khona ehola more than 192,000 ngenyanga. Lokho kubonayo ukuthi uma uthi uyalalela ubhekana nokuthi konje ube naziphi iziqu lezi ezincomekayo kakhulu engenza ukuthi uzuthi cha bekufanele impela ayosiza. Uyabona ukuthi ingani oMasipala bengaphumi lolu takulo lolu ngoba nabantu abasuka lapha yana abantu ngempela abasuke benazi inselelo in terms of kwaqonda nje lo msebenzi abasuke besele wona. Njengoba elakuleli libhekene nenkinga yamanzi ukunyuka kagesi nokunye abesalka bathi ke kabaliboni kahle udaba lokungabibikho kohlaka olawula indlela okukhushulwa ngayo inani lamanzi. Even in a year when Umgeni doesn't receive a tariff increase, it still records over R1 billion in profit. That shows us that without a regulator in the sector, you would remember that in electricity we have NERSA, which regulates the price, and SALGA can approach NERSA to reduce tariffs. In water, we don't have the same. The Minister of Water is a player and a referee, responsible for water boards, but also approves pricing on tariffs. Their situation is unsustainable. Indabeni ze-1 KZN TV kube uNtombi khona Mvubu eThekwini. Ingxenye yamakhansela omkhandla baqulusa avumelane ngazulinye ukukhipha ke esikhundleni obengumphathi waloMasipala uZolihle Dlamini kulandela ke izincomo nophenyo oluthinta kokwephulwa imithetho kusiphatha kanye nokunye lokho kulandela uphenyo oluzimele olwaqala ngonyaka oluthinta ke uDlamini emva kwephimbo eliqoshiwe phecelezi odo olwabhujuka ke ngonyaka odlule ezwakala ke etshela abasebenzi ukuthi iqembu leIFP yilona ke lithatha izinqumo zokuqasha uma ke kunesikhala zomsebenzi. Iqembu iDA kulomkhandlo ilona lafaka isikhalazo mayelana nokunganeliseke kokuziphatha kukaDlamini. DA yafaka ama complaints ngaye mhla ngendaba yemeeting yamhla ka28 kuMarch 2023 kwaphinde kwabe futhi meeting yamhla ka6 kuJuly 2023. Leyo mhlangano yonke ke eyagcina mislead umkhandlo mislead nomhlangano wefinance portfolio. So sasesileya icomplaint ke ku mayor ongu line manager ka municipal manager ukuthi siyafisa lezi insolo zi-investigatewe ukuze sifike eqinisweni ukuthi kwakungani umunicipal manager emisleader umkhandlu ngale yandlela nama portfolio omkhandlu ngoba lokho nje ithe serious transgression icala nje eli serious ngendlela isimanga. uDlamini ulahla amacala amathathu okubalwa phakathi elokuhlalisa umhlangano ngendlela engekho emthethweni ukwephula umthetho yokuqasha ngeorder yaphutshuka ethi IFP yona nelungelo lokuqasha abantu ngaphakathi kwalomkhandlo kanti lesithathu kube lokuvumela owayeyimeya umncedisi Maphisa ekuthena hlalisa umhlangano wekomiti lezezimali ekubena isesulile esikhundleni. Uma ngomhla ka28 kuMarch sekuphuma imiphumela yesigcawu umkhandlu kwase ukuthi ireport uyinote nje nangempela izolo sinothile report kwabe sekuqhubeka ke ukuba udeclare vacancy ukuthi asena MM kwabe sekuqokwa uacting MM ozobamba inyanga ezintathu pending ukuqedelwa noma ukuqedwa kohlelo lokuqasha kuyoba ukuthi kuphi okwenzeke kuqala ukuqasha kanye nokuphela kwenyanga ezintathu. We-ANC kulesifunda uthi nakube sexoshiwe uDlamini kodwa bese kuthatha isikhathi.
thina sasikhale eqashwa nje sikhala ngama qualifications akhe ukuthi waba nenhlahla yena kule age yakhe nendawo ukuthi ufunde phesheya nje ayikho i-qualification yakhe evela emveza ukuthi uke wafunda apha except amabanga aphansi. Now futhi ayikho into eveza ukuthi ama-qualifications akhe averifyiwe. So into yokuqala besikhala ngayo basakha futhi nangendlela abesebenza ngayo because bemisleada umkhandlu ngaso sonke isikhathi, including ukuthi azokusho nje kuma-officials ukuthi baqasha ngokuqembu bona njenge-IFP. So vele lokhu ukuthi akhishe beku-long overdue. Kutebogo Sibisi wezindaba ze-1 KZN TV kuChannel 261 ngiseThekwini. Asike siye etolo sibe siqhubeke nazindaba zethu. Asikwamukele ke mbukeli usabukela indaba z1 KZN TV nazi okuyizona ehamba phambili osukwini namhlanje. Owezokuthutha uqinise ezokuphepha ematekisini sikhuphukile isikweletu somasipala kwelikaMthaniya kanti ukhonje indlela kumphathi kamasipala waseBaqulisini. Iqembu elisungulwe obemeli NFP eParliament lakuleli iAllied Movement for Change limemezelelo obengumengameli wombutho wabesifazane kweNFP njengelizofolosa ngaye kwesobundunankulu esifundazweni KwaZulu-Natal uSindi Maphulumulo Mashinini uthi ke njengoqembu elisha nakuba ke belungenele kuzolonke ukhetho zintathu kuphela ke isifundazwe bozongenela kuzo kwazise ke kabakwazanga ukuthola isibalesanele sabazosayina esidingwa ke inhlangano yengamela ukhetho kuleli. Ngemumva nje kweyinsuku engengaki iqembu NFP yethula usomqulu wayo wezithembiso abaholi abebeqavile kuyo bethula iqembu labo elisha kanti ke loyo wabengumengameli wabesifazane kuyona wethula njengokuzofolosa ngaye kwesobundunankulu kuleli qembu elisha. Ngifisa ukusho ukuthi kuningi engikufunde einyaweni zomholi bekade ngisebenza naye obesebenza ngohlobo olumangalisayo. Ngafunda ukuthi into yokuqala nje kufanele kuyibheke kubantu uzinzo lendawo abahleli kuzo ukuthi bahleli ngempilweni abahlezi kuyo. Kunohlelo ke la kwa-M4C esinalo elokuthi noma ngabe uyathanda umuntu ukuthi umnikeze noma ngabe i-food parcel but uma ungamfundisanga ukuthi egcekeni akulo kube nento ayitshalile. Sinohlelo lweze agriculture, sinohlelo futhi esesiliqalile njoba besine media briefing nje, sinohlelo bekade sinikeza abantwana i-certificate esesibafundisile ukwenza umsebenzi yezandla. Kunesikole esivuliwe futhi la ka-M4C esitrain abantwana ukuthi babe ama-beautician abazokwazi ukuyivulela ama-salon, baphinde batraine nabafowethu abazogunda ukuze phela singaloku esakhala ngokuthi imisebenzi ithathwa abafika bethatha imisebenzi abantwana bethu. Asibatrain abantwana bethu benze le misebenzi esikhala ngayo ukuthi ithathwa abafiki. Ngokuthola kweziko lezindaba leli qembu elisungulwe obemeli NFP eParliament lakuleli nosanda kuphuma lisungulwe ngonyaka wedlule kepha lethulwe ngokusemthethweni ngeledlule nakuba lizongenela kuzolonke ukhetho zintathu kuphela isifundazwe elikwazi ukuthola ama-signature adingwa abaka-IEC ukuze bangenele nakwezinye isifundazwe. Ingenelele ukhetho ku-national ayibese iba neGauteng, neKwaZulu-Natal, neWestern Cape. La ke kunama premier candidates khona emeleleke khona iregister ngama 3 provinces. IEC benohlelo lokuthi lama signatories in each and every province. So we came up with submit in these 3 provinces. Ave ngoba iphusha kuba nenqoba amalungu eParliament at the start. Noma ngabe li1 noma ngabe ayi2. Uma kuzokwazi ukuthi kuphusha kumsebenzi towards 2026 because we are prepared to have ama-councillors ngobuningi bomasipala abakhona azomeleleka kwi-M4C. I-M4C lezo isebenzela abantu ezokwazi uku-introducer indlela abantu abazokwazi ukuzakhela ikusasa ngalo. Njengoba sezingaphansi kwama-40 insuku eyisele ngaphambi kokhetho leli qembu lithi ke umkhankaso walo uhamba kahle kakhulu njengoba lizokwamukela amalungu avela kwamanye amaqembu liphinde ke lithule nosomqulu walo wezithembiso. Umkhankaso wona noma ungemuhle kahle hle kodwa sinakho lokhu ukuthi abantu abaningi bakujabulela ukuthi babone ukuthi khona abantu abansundu kuleli qembu. Ingakho ngithi einsukwini ezingengaki sobe samukela amalungu amasha aqhamuke eqembini leNFP, aqhamuke eqembini leANC, abaqhamuke eqembini
le-ABC. Eyindabeni ze-One KZN TV kube kuNtombi khona Mvubu ngiseThekwini. Umengameli wenhlangano yabahlali baseMjondolo uSibuzi kodwa uthi-ke ukuboleka kwabivoti iqembu le-EFF ngomhla ka-29 kuMeyi akusho ukuthi sebejoyinele leli qembu. Uzi-ke kodwa usho lokhu-ke kuyingxoxo ekhethekile nethemba lezindaba eThekwini. Inhlangano yabahlali baseMjondolo isanda kumemezela ukuthi njengoba kubhekwa okhethweni izovota kanye neqembu i-EFF elolo Julius Malema. Sinayeke la ongumholi wayo lenhlangano ozosichazela nje kabanzi ngoba nangaphambilini khona la esike sabona khona niseka abanye bamaqembu amanye amaqembu ezepolitiki nibaseka mangabe kuyikhathalo ukhetho noma kuyilolu lwasekhaya. Mhlawumbe lokho kuzivezela ukuthini ngayo inhlangano yenu babuzekoti. Siyabonga isikhathi sakho. Ngibonge Sakazi, ngibonge nababukeli emakhaya. Asisho nje ukuthi umbutho wabahlali baseMjondolo umbutho wabantu abahluphekile, umbutho wabantu abazizwa bekhishwe inyumbazane ngaphansi kwalentando kwalesikhathi sentando yeningi. Lokhu kuzivezela ke ukuthi umbutho wabahlali umbutho wabantu, umbutho wezakhamuzi zaseNingizimu Afrika, umbutho wabantu abacabangayo, umbutho wabantu ababamba iqhaza kwakhiweni kwezwe nasekubusweni kwezwe. Ukuthi ke sishintshe kusho kona ukuthi one asikile iqembu lezepolitiki, siyabuka sihlaziye sicabange sijule ukuthi ikuphi okuzosiza. Uzokhumbula ukuthi abahlali babhekene nosizo oluyisimanga ongakazi ulubone. Impilo abayiphilayo iyihlazo futhi ibangela amahloni. Zikode uma uthi nisazabalaza nehamba incinga ukuze niphumele ukuhlupheka enithi kubhekene nabantu abahlala eMjondolo. Laba kade nibasupporta ngaphambilini ufuna ukuzivezela ukuthi akukho abansize ngakho. Umlando wabahlali ake ngibeke nje kunyaka 2006 kohulumeni basekhaya kuma local government election iposition yathathwa abahlali ngo2006 sasithi no land no house no vote. Kwakumkhankaso omkhulu sesidube ukuvota ngoba ingekho alternative. Kwasilekelela lokho, siyazi ukuthi kwasilekelela kuphi kube besinesikhathi besizogxila kuloko. Kodwa ngifuna ukuthatha ke from 2006 ngikuthi ku2014 la savumelana khona ngokuthi sizo endorse iDemocratic Alliance. Lokho kwakungasho ukuthi sesiyi-DA noma sesi abantu be-DA, kodwa sasifuna ukuphakamisa i-opposition party ngamagama besifuna ukuthi iqembu elisondele emandleni elikhulu esilinikeza amandla. So inhloso yayonke lemizamo angikusho ukuthi sihlose ukuthi siphumuze iANC. Sithi ngenkulu nje inhlonipho iANC ikhathele ukubusa futhi umbuso uyadakwana. Abantu baseNingizimu Afrika bakhathele amanga. Uma uphilile ekhanda ngeke ukukhohleswe for 30 years. Uma usile engqondweni ngeke uqhutshwe yitshe lodwa kusasa nakusasa ukhutshwa yitshe lodwa awusaligwemi noma ushintshe indlela uqonda kulo. Usho kungacabangi kahle. Siyabonga baba ngesikhathi sakho. Ngiyabonga kakhulu. Sibuzi kodwa ongumholi wenhlangano yabahlali baseMjondolo bekade sixoxisana naye sibheka nje izinto ezahlukene kulandela umcimbi wabo bebekade benawo ngempela sonto khona la edolobheni laseThekwini. Kuwona lo mcimbi waphinde baveza ukuthi njengoba kubhekwa okhethweni bazovota neqembu iEFF. Uyibaleleke izinto eziningi athi zibenze bathathe leso sinqumo, kodwa futhi wakubeka ukuthi banakho kwesaba but bakulindela ukuthi makukhona izinto ezenzakalayo noma ngasahambi ngendlela nabo abathemba ngayo banazi ezinye izinto abokwazi ukuthi bazenze ukuze bengigcine beyisole mayelana nesinqumo sabo. Kutebogo Sibisi wezindaba ze1 KZN TV ku Channel 261 ngeseThekwini. Unonhlanhla Jali wesikole sokuthunga iNonhlanhla Academy esenkabeni yedolobha laseSayido Guna seNingizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal uthi kubalulekile ukuthi abantu bahlomisa ngamakhono ukuze bakwazi ukusiqalela amabhizinisi abo njengoba isimo somnotho singesihle kuleli kanjalo kunamathuba omsebenzi entula. Kusho lokhu-ke ngesikhathi kuzokwetheswa iziqu abafundi asebephothule izifundo zabo zokuthunga baphinde-ke bakhangise ngomsebenzi wabo abasithungele wona. Umnikazi wesikole sokuthunga iNonhlanhla Academy yeseSayidi Oguna seNingizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal uthi kusemqoka ukuthi abantu abasha bazihlomise ngamakhono ukuze bakwazi ukusebenzisa izandla zabo ukuziqalela amabhizinisi njengoba lakuleli libhekene nengwadla yokwentula amathuba omsebenzi. Ukusho lokhu ngesikhathi kuzokwethwesa iziqu abafundi kanjalo nalabo sebezokhangisa ngomsebenzi wabo abazithungisele wona. Kubaluleke kakhulu ukuthi sisukume siziqashe thina, sibe nama skills siziqashe thina ngoba uhulumeni akanayo imali.
ukuze kwehle leyanto yama-grant amaningi akhokha uhulumeni ake sisebenzise amakhono. Mina ngithi kuwena osahlele ekhaya awusukuma uvuthulule, angisho ukuthi izuzothunga, uyazibheka wena njengomuntu ukuthi ikhono lakho ngakuphi, uzichanelele kulolo khono lelo. Wonke umuntu kumele ukuthi abe nento ayenzayo kunokuthi si rely kakhulu ku government. Ugovernment naye akanayo imali. So ngithi kumuntu ohlele ekhaya akazibheke, ziningi izikole, kukhona nezokupheka, ezokuthunga, ziningi nje izikole. Uthi into ebalekile ngamakhono ikakhulukazi lokuthunga nelokupheka ukuthi akukho la ukuyothiwa lamakhono awasadingeki. Thunga ke, ukuthunga ukudla akukho ngelinye ilanga lekuthiwa sisaqoki. Akukho lokuthi akusagqokwa manje, so hlezi nje sikhona endimeni yokuthi abantu bayagqoka, siyabagqokisa abantu, nasekudleni abantu bohlala bethanda ukudla. So abantu ababheka amakhono, umuntu abheke menekhono lokupheka ashone khona, mebonga ukuthi kunekhono lokuthunga ashone khona, mekucombine futhi kuhle kakhulu because umuntu uzofuna umgqokise ngomcimbi wakhe afuna umphekele, kuhle kakhulu uma uzokucombine konke. Umunye uthisha kulesikole uthi kusemqoka ukuthi ulisebenzise ikhono nalo njengoba ezomnotho zingezinhle kuleli. Kubalekile xa une-skill onaso ukuthi wenze by all means ukuthi usiphuhlise. As we know ukuthi sihlala kwi-country whereby sikwi-inflation, whereby i-economy yethu iphansi kakhulu due to imisebenzi engekhoyo. So kubalekile ukuthi whoever one-skill akasebenzise ukuze angalali engadlanga, because uma une-skill ngeze uswele, uyakwazi ukwenza something ezokuprovidela iplate ekhaya. And namhlanje njenge sigraduateisa ama-fashion designer ethu azokwazi ukuthungela abantu impahla, singasayi ukuyosupporta amanye ama-countries, sisupporte i-local. Umfundo bethu isiziqu uthi ngenxa yokwentula amathuba emisebenzi wabona kungcono ukuzozihlomisa ngekhono lokuthunga. Banazi skill because most of abantu phandle abanayo imisebenzi yonke lento. So what I learned from here is you have to ungalali ebusuku, have to be workaholic. Nje izinto ofuneka uzenze ze yakho into. So if clients come to you, meaning that awuzulala ungadlanga. Abafundi babe sebekhangisa ngomsebenzi wabo bencintisana ngomsiki wengqepho ovelele. Lo mbiko benwethulelo uZamando Sicele wezindaba ze1KZN TV ngisesayidi. Siphinde futhi siyayitolo sebasiqhubeke nazindaba zethu. Asiphinde-ke sikwamukele mbukelo sabukele ze1KZN TV nazi kuyobe kuyihlokwana bekuyizona behamba phambili osukwini namhlanje. Owezokuthutha uqinise ezokuphepha ematekisini sikhuphukile isikweletu somasipala kwelikaMthaniya kanti ukhonje indlela yakhe umphathi kamasipala waseBaqulisini. Ake sibheke engosini yezomnotho. Irandi lakuleli lu-19.17 emaqhathaniswa nedola laseMelika libo $20.55 emaqhathaniswa ne-euro libo $23.35 emaqhathaniswa nopondo waseBrithani. Igolide lona lu-$2,319.94 i-ounce olungahluziwe wona u-$88.02 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Iqembu lebhola iMaqonqo City yaseMkhambathini KwaZulu-Natal ihalalisele kumdlalo walo Sizwe Mazibuko oseqale kuhambo lwakhe oluya ezweni laphesheya kwezilwandle ePortugal kuyodlala khona. Umqeqeshi waleli qembu uBindlovu uthi ke lokhu kusho likhulu eqenjini njengoba kuzoba ke isibonelo esihle nakwabanye ozakwabo. Umqeqeshi weMaqonqo City uBindlovu uhalalisele umdlali weqembu labo oseyodlalela iqembu lasePortugal. Usho kanje ngesikhathi benomdlalo kumphelezela eMgungundlovu. Ngizocela ukubongela nje uCaptain wethu uSizwe Mazibuko okuyena oseqala uhambo lakhe oluya ePortugal. Kuyimanje bengekho kule game namhlanje because bese kumele abe ngasegoli ukwenza ama final preparation akhe. So nje socela ukuthi nje ahambe kahle as ucoach. Ngiyathokozisa lokho ukubona umntwana ephumelela ephuma esandleni sakho. Bebaningi-ke nabanye abakhona basasele la ngemuva. Siyathemba ukuthi bazosika iphethini eright kuyena. uNdlovu uthi ibhola liyabaqoqa abantwana. Siyagqugquzela ukuthi
njengoba bedlala la sihlala nabo nasendlini ukuhlala nezingane ezu12 15 endlini akukho lula because kumele ube ucoach uphinde ube umzali uphinde ube wabangani kubona yabo. So nje into edala yonke lonto kumele sibaqoqe silwe lento ye-gender violence ukuze sazi ukuthi la bekhona benzani ngasiphi isikhathi nokubanika i-direction empilweni ukuze bezokwazi bekhule bazi ukuthi kusasa bazoba amadoda ngaphandle kwebhola khona umuntu ekumele simakhe. Umengameli weSAFA eMgungundlovu uMsayonkosi Zondi uhalalisele iMaqonqo City. Njengamanje ngifisa ukubongela iMaqonqo ukuthi seyikwazi ukuthi ikhiphe umfana oseyokwazi ukuthi ayohlolwa phesha ePortugal. Lokho kuyasijabulisa kakhulu njengoSAFA kwi-region kwi-province la ku-SAFA national. Sijabula kakhulu ukuthi sinaloyo mfana manje okwazi ukuthi aphume ngoba mayebuya le uzobe sekwazi ukungena emaqembini amela eyizwe ngoba lukhulu ulwazi azolithola phesheya. Ngaleyo ndlela izwe lethu liyathuthuka ku-football. Siyakwazi ukuthi sisondele kwamanye amazwe anoqeqesho olungaphezulu kwethu. Lo mdlali kuyimanje usesegoli elungiselela uhambo lwakhe liya ePortugal. Nasike isimo sezulu esingalendeleka. Mukeleke siyaguqa bese kuphathele zona usungene namhlanje. Mina nawe ke sohlangana kusasa futhi ngase isikhathi esifanayo. Nisale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.